awunayo impela imali yomuntu onesitifiketi kodwa ukuze umuzi wakho ungashi hamba uyiqongolozela umlanda kuchubhele kahle intambo ingabi sobala njoba nje izindlu zika nje awukwazi ukukhipha intambo benza nje Mahlasela ukhipha intambo nje ayikhiphe ngeventilator ayoyifaka kuleya ndiyalenga nje kanje uma uhamba nje phakathi la igcekeni ugwaca phansi kwentambo angithi ke njengoba ugwaca phansi kwentambo ugwaca phansi komlilo njengoba nje uthi uphuma phansi kwengozi so ke lezi izinto esinicelela ukuthi shintshani manje yabo laba ababekhanda ama radio Masoni uthi ugesi lona musukuzwa umlilo ngolili ilezi izinto esisho ukuthi shintsha shit ubona ngathi awukho umlilo bese ufuna ukuzwa umlilo ngolili ungawuzwa lama battery lamancane kodwa ugesi lona manje uzolushaya ulimi libuyele phakathi esiswini